Mnike thuba. Ngokuzenza mfaka phakathi mind your own business. Phekeza umashuku. Sithi enikwenzela ekhaya ikwenze nakwezinye indawo. Bakwenze kithi. Aphinde nakimi. Kuzofanele ukuphuya ikhulumela. Nazi ziyakuzwa isendini. Sithi sibonga kakhulu. Sibonga kakhulu abafowethu sibonga kakhulu ukuthi sibe ndawonye kulolu suku olubaluleke kangaka hayi kimi kuphela kodwa kulomuzi kababa sibonge umashuku uMamvula ukuzokhanyisa lo muzi kababa amen lo muzi kababa usunobhaqa Amen ubhaqa kabangaleziyo ke uyonto akhayiswa ngayo emandulo so ubhaqa ke la emasomini okay ngithi intombi into yazo ngiyiphethe le kude ngizocela ukuthi ngiyilande ila sibonga sabsentombi ila Angiqonde ukuphazamisa obumnandi bafowethu bethu nazokudlulisa awuswedwe intombi ngibonga intombi ngokuthi izoqhakazisa umuzi wala ekhaya okunyathela kwenu la ekhaya kuyisibusiso sithemba ukuthi ziningi ngoba ningelosi zesizwe so ngiyasibala so ngicela ukushiya naku sidwe intombi Hebe uyayivubela imi uyayivubela Akwacha wasikake man. Yena wathawula mashit. Yena wathawula mawini.